just quickly share on this one, a simple engicabanga ukuthi ngiyitholile, which is very powerful. Asidlule nje lapha ku 3 John, i chapter vele 1, u chapter 1 verse number 2. Sizokhuluma ngaloko bese siyathandaza nje. La sikhulekela i-health, physically and mentally, ukuthi uma singazange saba saphila. I used to say, ngenhlanhla ma ngithumelela le verse uma umhlanga, ngiyahleka ngingedwa. I think bengi boku June sikhuluma ngalo, sixoxa ngalo nje, ukuthi kubalulekile ukuthi uzinakekele emzimbeni, ngoba noma uNkulunkulu ungaba powerful kangakanani, kodwa ungadli kahle, ungenzi, ungekho careful ukuthi uphuzani, udlani, uNkulunkulu angakubusisa, akubusise ngesikhathi. Ngiyazi kuba ngathi ngishumayeza nina, kodwa ah, angishumayezi. Qhubeka, mfundisi. Akubusise ngesikhathi la ungakwazi ukuyi-enjoy isibusiso sikaNkulunkulu, ngoba by the time uNkulunkulu ethi uyakubusisa, ucebile emoyeni, uyazizwa ukuthi une peace, unokuthula okudlula ukuqonda konke, kodwa uyathuthunjelwa, ama pain awapheli. And hayi, lama pain anani ukuthi sebakhona boshukela, sebakhona ama high blood, ezinye zalezi zinto zithi nje bheka ukuthi wena uphila kanjani. So siyakudinga nalokho ukuthi sikufake across. Wakwambona umuntu uNkulunkulu aqeda ukumbusisa, ngoba uJehova uyabhadala. Let us not make a mistake, uNkulunkulu uyabhadala. Lithi iBhayibheli akawadla amandla omuntu. Uyabhadala for whatever labor esiyilabor kuye, kunazo izithelo ezi physically nezi spiritual. And siba nenkinga njalo ukuthi la athi uyasibusisa khona njalo Asisekho. sisesimeni uthi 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 uyahleka, usikuze kusho ukuthi mina sekuyisikhathi sokuthi ngihambe, kanti sathi sisajabulile. Uthi isikhathi sami, eyi, lento seyifikile, ukuthi awusi-enjoy, awusayi-enjoy. Uthi la kuJohn, ngicela ukuyifunda nge NLT, ithi, "Dear friend, I hope all is well with you and that you are as healthy in your body as you are strong in spirit." Makholwa, lena inzima ke, ngoba njalo angazi why isihlula le balance. Masivuthe emoyeni, siwile enyameni, siweak enyameni. Hayi, lobu weak bukamoya ke, ngoba vele spiritually inyama kumele ibe weak in terms of i submit, ibe submissive to the spirit, kodwa si weak in terms of being healthy eloneni. Ngize ngathi ngikhuluma ngayo lento ngoJune, ngithi sokumele sikwazi ukuthi nathi silibandla siyilanda iclinic, siyimisela. Sithi, hey, ake awusijovela sibone, si-check, ngaphandle kokwazi ukuthi ubani onani, nesizathu sokuthi sisenkingeni yokuthi siyalahlekelwa amasotsha kaNkulunkulu ayavutha emoyeni, akhuluma, axoxa into, simuzwe uNkulunkulu, kodwa they die before time ngesizathu sokungayinakekeli impilo. Sometimes even noma abanye bafa sinabo, ngoba akasakwazi ukwenza intando kaNkulunkulu, sema lapha athi, "Ey, singiphethe lento leso." Kumele simbekele isitulo, sithi, "Awumkhulu, sesikusubstitute." Kufana ke neplayer esisubstituteiswa ama injury. Yethi siyazi, kodwa wena uyalishaya inet, wena mase kufaka uyalishaya inet, kodwa uthi usagijima kayithi ukuthi yo, uyavuka leya injury. Eish. Because of health. Ngicela ukuba bias on this one, ngoba masiqinisa kwabakholwayo ukuthi let them be healthy, then ayanda amasotsha azokhuluma le language esikhuluma. Ayanda amasotsha azothi in our own confinements asihlangani, but we need them being healthy. We need them healthy in the body as they are strong. in the spirit. So as much as lana siba strong in the spirit, but also our health in terms of body, mentally, le mentally inzima, because I always say you cannot be double minded. Mina, when it comes to mentally, I pray ukuthi even iphoyisa, even umzalwane, even imember ye community, once you start to be double minded, Double-minded. what we faced la le bengisho, I ended up saying this, bazalwane, masizoba double minded, we will never win. We will never win. Ngoba la kodwa unenye agenda political. One of our members ugcina kahle kahle, mina vele, it's not a secret, I'm pursuing a political career. So uyabona ukuthi okay, out of that, no, we cannot be double minded. Sila with this purpose and then enye yenzele, but mawufika la, be single minded. That is being healthy mentally, understanding ukuthi ngifunani, kwenzakalani. Can we pray before ngize ngiboshe? Hallelujah. Father, we pray.